Ngicela umkhiphe, ngicela umdedele sekwanele, ngicela umshiye. Musa ukubambelela sekuphele lona, musa ukumosha izinyembezi zakho sekudlule lona. Ngiyazi ukhaliswa imicabango, ubuhle nabukhanda, induduzo mawukhala. Wayeke lamagama awasho ukuthi uyakuthanda ubambo lwakhe. Myeke ungambhinqi ngestatus, myeke ungazidlulisi ngakubo ngotime. Mkhiphe noma kungavumi, ungalokhu uzilimaza kasakufuni. Akulasha mbeleko ngakufelwa, ngiyazi inhliziyo yakho ithathile uyisela. Ungalindeli ke ukuthi ngelinye ilanga uzokubuyisela. Thunga yona le dabukile uyigqokisa izipahla ezintsha iswenke. Lona ubengesiyo wakho bezidlulela ngithembe. Khipha ithemba lokuthi uzobuya liqede. Zibheke esibukweni usitshela ukuthi wena ophethe. Mamatheke izinhlungu usigqibe zizosithela. Injabulo izokuphaphela icela ukuba umngani wakhe izokushela. Abanye bayakuswela, abanye bayakudinga bangakufela. Ngicela umkhiphe, ngicela umdedele sekwanele, ngicela umshiye.